UShokwane uchazela inkantolo ngobudlelwane ayenabo nesisulu sokuqala okuthiwa wasibhalisa ukuze athole imali yomshwalense, okunguyise wengane yakhe uSydney Noko. Uthi babevumelene noyise wengane yakhe ukuthi ambhalise njengoba-ke wayengumuntu owayebuthakathaka ngokwempilo. If I may ask, why did you insure the deceased? Ke na le ngwana le yena. I have a child. Go ka dia gore ke tsamaye goba a tsamaye, ba be ba santse ba šale ba phela. In the event I were to pass away, or in the event he were to pass away, the children were supposed to remain behind and continue with life. Inkantolo imbuzile ukuthi uma liqala leli cala ingabe uzolivuma yini, wathi uzoliphika. Kodwa ke uzovuma ukuthi wawuthatha umshwalense. How will you plead in this matter? Ke tlo dumela gore ke tšere policy, mara e sene ka bofora. I will agree that I took out the policy, however, that was not done fraudulently or through misrepresentation. Umsolwa uthi uzoliphika necala lokubulala ubabekazi wakhe uJoyce noyisisulu sesibili kuleli cala. Uthi ke ubabekazi wakhe wazivumela ngokwakhe ukuthatha umasingcwabisane eFNB waseke embhalisa njengomuntu owayezomngcwaba uma kwenzeka eshona. She then told me that in the event she was to pass away, I must ensure that she is buried. Ka gore o na le policy ya FNB. Because she has a policy with FNB, Policy be le 60,000. The policy was to the value of 60,000. Icala lizoqhubeka kusasa.